igama lami ngingupastor Wenike. Siyabonga nje abantu abalandela i-channel. Sisakhipha inamba la sanikeza abantu ukuthi bekwazi ukusithinta. Lokho nathi siyakuthokozela ukukhuluma nabantu on daily basis. But abantu bayisensa ngendlela engafanele le number. Abanye bayibe ngu-WhatsApp noma ngishilo ukuthi benga-WhatsApp. Baningi futhi abenza njalo futhi abalaleli uma sikhuluma abantu abavele befune nje inamba. They don't care ukuthi uthini. 2 abantu abanye bayithathele inamba ukusethuka nokuseyisa, abanye ke baye besiloye futhi ngawo le number besiphephethe ngaza kwethu. Sekwenzeke almost 2 times this year. Yeah, abantu besensa le number ukufeza inhloso zobuthakathi. So inamba ngizoyishintsha, ngeke isaba khona. Futhi nale inamba engingazazi sengizozama ukuthi ngasayibambe manje. Ngase ngizofuna umuntu athumele iSMS or before ngizoyibamba inamba asho ukuthi ubani bese uyafona. Ngaloko ngisayibamba inamba engayazi. Asibeke iphupho la lafana ukuthi uphupho la ekushanela inonguye lobeshanela lobeshanela iliphu. Iliphu kama receipts noma ama slips, till slip or ama receipts as of something that you've bought or something that you are buying. So number 1, uma ngenze uphupho la iliphu sithatha nje ngoPaul hle uma uzibona ngoba lokho ngasho ukuthi mhlawumbe lindela isikhathi ezingcono ezizayo empilweni noma khona indaba ezinhle ozozizwa ethinta ke la ingcebo nemali. Number 2, kuyenzeka futhi uma ubhala iliphu sithatha nje ngoPaul hluma uyisayina lokho kusho ukuthi ke lindela futhi isikhathi ezingcono ezizayo ngokusikhandla kwakho noma kunomvuzo mhlawumbe omuhle ozothola ngokusikhandla kwakho. Number 3, kuyenzeka futhi uma ubhala iliphu sithatha nje ngoPaul ubumazini kakhulu ngoba lokho kusho ukuthi ke mhlawumbe lo muntu obhekene nenkinga zezimali njengamanje noma uzobhekana nenkinga zezimali isikhathi nesiza iseduze. Number 4, kuyenzeka futhi uma ubhala iliphu sithatha nje ngoPaul oluhle kuma uyishanela ngoba lokho sekusho ukuthi ke empeleni uzokwenza imizamo yokusula ikweletu noma ukuxazulula indleko ezibhekene nawe. Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha la iliphu sithe nje ngoPaul ubuma uyiphethe lokho kusho ukuthi uzosifaka ngaphansi kwezindleko ezinkulu uma lezi iliphu ziningi kakhulu. Number 6, futhi kuyenzeka la uma uphupha la iliphu kuba uPaul ubuma usiphethe ngasho ulindele ukuthi kuzoba nobunzima obukhulu ngakwezezimali. 7, kuyenzeka futhi uma uphupha iliphu kuba uPaul esithatha nje ngolobuma uyinikwa ngoba lokho ngasho ukuthi kumele uqaphele kakhulu uqikelele ungalenzi iphutha namawala azokwenza ulahlekelwe ngakwezezimali noma ke qaphela lo muntu okusuke kunikeza iliphu ungenze kuzofaka kwezinkulu indleko. Yabona noma ungenze kubhekene nezindleko ezinkulu ngenxa yalo muntu loyo. Number 8, kuyenzeka futhi thola uma uphupha iliphu kuba uPaul olubuma uyifunda lokho kusho ukukhathazeka ngenxa yezindleko ezikhaqile njengamanje. Kuyenzeka uhaqwe izindleko siyikweletu njengamanje uzama ukubhekana nazo. Number 9, kuyenzeka futhi uma singathi thina uma ubhala iliphu kuPaul ubuma usifunda olungasho ukuthi mhlawumbe usuthola isifundo esinzima empilweni ngenxa ke yokwenza amawala namaphutha esikheni sendlule. Asifana nokuthi number 10, kuyenzeka futhi umphala iliphu kuba uPaul ubuma uyidabula ngenzeka uyasidabula lokho kusho ukuthi ngenzeka sowuphuze kakhulu mhlawumbe ukushintsha umqondo wakho ke isinqumo osithathile ngesikhathi sendlule esingesihle nesisihlupha nje manje noma sokuhlupha isikhathi eside empilweni. Usho ukuthi ngenzeka you are reviewing umuntu osuke reviewer la mhlawumbe ama decision owathathile okungenza njengamanje wona akufakela enkingeni kodwa sokuphuzile kwa reviewer ngoba sekulate vele sozobhalana lezi ndleko like you're not siyabonga. So besibheka la iliphu uPaul uhle uPaul ubi iliphu njengoba sibhekile ukuthi iliphu zingasho into enhle into enhlanhla into esimo sezimali esizayo ezingcono kodwa baseziningi kakhulu sasesibheka ukuthi I know mazini kakhulu I know kubi kodwa uma uyishanyela futhi kuhle ngoba ke uyazama kodwa uma uyisayina futhi kukhona okuhle okuzayo ngamadeal athile angakuhlelethele ingcebo nemali. Siyabonga kakhulu ke kodwa inamba ke sizoqikelela ukuthi akasayinikeza abantu abangawona amalunga lecha. Yes.